legal advisor. Ngivude bafundisa omama nobaba ukusha nabantwana ngelizwi likaNkulunkulu uYesu Kristu. Amen. Isifundo sokuqala namhlanje Isaiah chapter 6 khona amazwi laphana engithanda ukuthi sibonisane ngawo namhlanje. Amazwi atholakala laphana ku-verse 8. Ifundeka kanjena. Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? And I said, here am I, send me. Nami mina ngithume. Namhlanje sihlangane ngosuku olubaluleke kakhulu in the Christian calendar. Usuku lapho sigubha khona umtrinity ongcwele, uYise, uNyana noMoya oyingcwele bebani besikhosini. Futhi ngesikhathi esifanayo sokhona namhlanje sibona umsebenzi kaNkulunkulu uqhubekela phambili ngokubekwa kwezandla nokugcotshwa komdikoni ukuba abe umpristi. Lena yimibili akusiyona imicimbi ehlukene. That is why isifundo sokuqala uzozwa ukuthi sizothuma bani na. Bese kwisifundo sesibili negospel namhlanje ikhuluma ngomtrinity. Namuhla sizwa amazwi kaIsaya athi ngiyakuthuma bani na, bani ozakusihambela. Impendulo ivele ithi nami mina ngithume. Lawa ngamazwi okufanele aphile ey'nhliziyweni zethu, ey'nhliziyweni zawo wonke umuntu obizelwe umsebenzi kaNkulunkulu. Sibona inkazimulo kaNkulunkulu kuIsaya, kwincwadi kaIsaya. UIsaya athi ngibona inkosi ihleli esihlalweni sobukhosi. Kuyajabulisa lokhu ukuthi ukubizwa kukaIsaya kwaqala ngokubona uNkulunkulu. Before mission, there was worship. Before saving, there was revelation. Awazi ukubizwa ungaqala kuqala wamdumisa uThixo. Awulandi usiqala ukuthi soba kufundisa. Fanele uqale uzokwazi kuqala. And then before uthulwe, there must be a revelation. Amaserafi ayamemeza athi ngcwele, ngcwele, ngcwele Jehova Sebawothi. Lapha sibona umfanekiso kaTrinity. uNkulunkulu ungcwele ngokuphelele. UYise ungcwele, iNdodana ingcwele, noMoya ongcwele ungcwele. 3 persons, yet one God. Isonto lokuTrinity lisikhumbuza ukuthi asikhonzi onkulunkulu abathathu, kodwa sikhonza uNkulunkulu oyedwa oziveza ngobunye bukaYise neNdodana noMoya ongcwele. UYise uyadala, iNdodana iyasindisa, intercedes for us. uMoya oyingcwele uyaphilisa futhi aqinise abantu, sinika amandla ukumsebenzela uNkulunkulu. Equips us for the mission of Christ.
aziqhenge azibone sengathi yena ungcono kunabanye. Wakhala wathi maye kimi ngilahlekile. Ukuma phambi kokungcwele kukaNkulunkulu kusenza sibone ubuthakathaka bethu, our weakness. You are not called because you are strong, but God equips you even in your own weaknesses. Noma umuntu egcotshwa abe ngumKristu, akusho ukuthi sekephethe konke kwaphela, asikho graduation. Kusho ukuthi uyazi ukuthi ngaphandle komusa kaNkulunkulu akukho oyokwazi ukwenza. And so umKristu kumele ahlale nje emane ezisondeza kuNkulunkulu even in the most difficult times. So priesthood is not about status, but it is about surrender. You surrender yourself to God. Now, siyabona futhi kule mpilo zanamhlanje ukuthi uNkulunkulu prepares you for the mission ahead. Uyageza, akugezisise, akuhlambe ezintweni zami. Njengoba ngisho leculo besicula u-214. Ibhuka lalelile amazwi wami. Isefari yathatha ilahle elivuthayo, yathinta umlomo kaIsaya yathi ububi bakho bususiwe. uNkulunkulu akabizi abantu abaphelele, abantu abazibona. Ubiza abantu azobaphelezela ngomusa wakhe, accompanies you by his grace. Lokho kuyaduduza ngakithi namhlanje. Nawe ugcotshwayo awugcotshwa ngoba ungenasono, ngoba umsulwa. Ugcotshwa ngoba uNkulunkulu uyambiza futhi umusa kaNkulunkulu ukwanele. NjengoPetru na njengoPawulu na njengoIsaya, bonke ababizwana ngoba bengcwele, babizwe benobuthakathaka babo. Kodwa uNkulunkulu wabenza izitsha zenkazimulo yakhe, wabangcwelisa. Kubalulekile ukuthi ibandla liqonde lokhu ukuthi umKristu akayena uKristu, kodwa umKristu uthunywa uKristu. UmKristu ungumsebenzi wensimu kaNkulunkulu. A priest works in God's vineyard. Ngakho namhlanje, as much as simkhulekela umuntu, kodwa sikhazimulisa uNkulunkulu obizayo. Ngubani ozakusihambela? Lapha sibona observe the plural here, ukuthi ngubani ozakusihambela. This is the voice of the Trinity. Ngiyawathanda ke lamazwi kaNkulunkulu. Ubani ozakusihambela? Akathi ozongihambela, kodwa uthi ozakusihambela. Ukhona okunye ukaNkulunkulu kule nkulumo. The Trinity speaks in unity. uYesu uyise uyathuma, indodana iyathunywa, umoya oyingcwele uphelezela othunywayo. And then they work together through the Trinity. Nasebhakeleni likaJohane uJesu uthi, lowo ongibonile mina ubonile noYise. Futhi uqhubeka athi, ngizocela kuBaba aninike umkhumbuzo ozohamba nani anifundise konke, anikhumbuze konke engifundise khona, anifundise nalokhu enganifundisa khona. Lapha sibona ngokucacile uYise nendodana nomoya ongcwele besebenza ndawonye, unity.
And at the heart of the Trinity is unity. Note that the three persons do not compete with one another, but they complement one another. But now, there is no competition in the mission of Christ. We are all gifted differently, but there is only one mission. Singabefundisi sonke asicompete ukuthi ubani ungathi into ethile yenza ngcono kunomunye. Kodwa sonke sisebenzela umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi uqhubekele phambili. Nathi singamakholwa asicompete nasemabandleni esikuwo. Kodwa sonke sisebenzela ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqhubekele phambili. Eziphiwo zethu uNkulunkulu asiphezulu. And so we cannot be seen to be splitting the Trinity. And why should we split the Church of God? Ngaso sonke isikhathi amakholwa kwamele abumbane, abe united. Kwamele abe united. Ngoba uSathane uyasebenzisa ithuba atholayo lapho abona khona ngathi kunekhe angene ikhule. And so kwamele sihlezi nje bathi nabo abantu besibheka bengaphandle bafisa ukungena ngaphakathi ngoba bebona a church that is united, amakholwa esebenzisana. Ngakho-ke umsebenzi wobuKristu awuwona umsebenzi webusiness. It's not only about you. Yabona-ke ebhizinisini it's all about profits. Lana it's all about God being glorified. Awuwona umsebenzi ukuthi uziphakamise ngawo uthi uma ubona umuntu uvela ngekhola babone ngathi uvukile kwabanye abantu. Sonke sidala ngomfanekiso kaNkulunkulu. It is all about participation in the life and mission of the tribe. This is the response of a servant. Emva kokuzwa izwi likaNkulunkulu uIsaya akazange acele isikhathi sokuthi akayocabanga. Yabona sekunasona abazofundisa ubona ngathi kunzima inhlanganiso ngeke akho umuntu ovumayo. Sabathe kuphakamiswa lo athi hayi abe nesikhalazo ukuthi kuphakamiswa lona abe nesizathu, wonke umuntu abe nesizathu. So the mission of Christ is not about you as a person, but it is about God. Umuntu athi ngisazobona, omunye athi ngisazokhuselela, omunye athi hayi ngisazocabanga, kodwa wathi thuma mina, nami mina ngithuka. Yilowo moya okufanele ube kuwo wonke umfundisi noma wonke umuntu obizwa uNkulunkulu ukuze asebenzele uNkulunkulu noma ngabe yiphi iportfolio umuntu akuyona, ngoba sithenjisiwe umoya oyingcwele. And so if sisoloko sizikhalazela thina sithi angikwazi ukwenza lento le, then you are doubting the Holy Spirit. Esithenjisiwe wona ukuthi ngizonicelela omunye umduduzi ozohamba nami kule njini uNkulunkulu anibizele yona. Namhlanje wena dadewethu uzogcotha uzothi phambi kwebandla nangaphambi kukaNkulunkulu, here I am, send me. Lokho kusho ukuthi uzama ukuthi ngikulungele ukukhonza. And so you cannot be a priest ongakhonzi. Bakhona befundisi oncane nokulethawe, oncane nokulethawe lathele khona athi phuma nokulethawe abekho la bakhona bona sabe. Umuvuma uthi ngikulungele ukuthwala iziyembezi zabantu. Uthi noma zakho uzibambe emehlweni malucemela, kodwa ube uzithwele ezabanye abantu iy'nyembezi. And so you always should be a caring person bawubiziwe uNkulunkulu.
Mothi ke and I uthi ngikulungele ukuhambela abagulayo nababuthakathaka. Uhambe ungena yonke lemizi, ungena nasezibhedlela, uzama ukusondeza uKristu, ithemba likaKristu ebantwini abathwele kanzima. Uma uthi ke and I uzama ukuthi ngikulungele ukushumayela iqiniso noma kunzima. Even if lelo qiniso will make you unpopular, kodwa uyama ushumayela iqiniso noma kunzima kangakanani. Uthi uma uthi ke and I send me uthi ngikulungele ukuphila impilo yomthandazo. That is why uKristu naye wayemana sithela abashiya abafundi bakhe ayunikaba ayothandaza ngoba awukwazi ukwenza lo msebenzi kaNkulunkulu akubizele wona ungasiyena umuntu ohleli emthandazweni. And therefore Christmas is costly. It is costly. Awungeni nje ungakuthembele awakhamandla ngoba thina awethamandla ahamba aphele esithubeni. Lwethu uthando luhamba luphele. Kodwa lukaKristu luningi ngaphakathi. Kodwa lo obiziweyo akahambi yedwa. Umoya oyingcwele uhamba naye ngaso sonke isikhathi. Athi uMesaya kwenye indawo athi nabantu bakubusi ngezikhathi zonke ubagcina ubancede endaweni zonke. Umpostoli Paulo yena usikhumbuza amandla angaphakathi encwadini yabaseFesu uma uyathandaza ukuthi aqinise umuntu wangaphakathi ngomoya wakhe. And so you also ought to prepare yourself mawubiziwe uNkulunkulu. Zithi noma ngabe uyazazi ukuthi izinto okuzikhulume zinabakhubelisa abantu uzilungise ngaphakathi lakho ukuze ukwazi ukubahola abantu bakaThixo endleleni ekuyiyona yona. Lokhu kubalulekile kakhulu kumKristu nabo wonke umuntu okholwayo ozizwa ebiziwe noma ngakweli kodwa. Amandla omKristu awaveli kulezi ngubo esizigqokayo. Awaveli futhi kwi-title esinayo sekuthiwa mfundisi ubani noma reverend ubani noma canon ubani, kodwa awaveli futhi ekudunyisweni abantu uyohlala kwitafula ehlukile udle inyama ehlukile unaye abanye abantu, kodwa amandla kaThixo avela kumoya oyingcwele okuphelezelayo kulo msebenzi wakho. Awaveli amandla kaThixo uma usithela kanti uyahamba uyothatha amandla kwenye indawo kodwa amandla akho asengozini ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe solezinye indawo uthola khona amandla, then we are lost. It's okay to say, I'm somebody, it's okay to say that. And so without a prayer, a priest becomes just an empty vessel. And it's empty. It's okay to always ask for a guidance of the Holy Spirit. Without the will of God, a priest becomes weak. And so I was for this. Ongafundi izibani. Uthi umuntu obishop waseKigen sincokola uthi yena ukahlala afonele nje noma umfundisi okwedayisisi yakhe. Athi hayi man, isifundo zanamhlanje angizwa kahle. Besithini uzizwela uthi ngibona lapho usifundile isifundo. Uzalowini noma nje. Without the Holy Spirit, ministry becomes just a performance. It's just a performance. They are acts as good generation without the Holy Spirit. That's okay. That's the way to. No one will go to the plan. Sala emthandazweni. Sala ezifundweni zikaThixo. And uhlale ekuthobekeni. Uzithobe
noma umoya wakho sengathi ufuna ukunuka kodwa ukhumbule ukuthi awuzithumanga zonke uzibuyisela kumnikazi wazo lo okuthumile. Ungalokothi ucabange ukuthi umsebenzi uyimpumelelo yakho. Yonke into ingenkazimulo kaNkulunkulu. Kodwa-ke leli zwi alikhulumi kuphela kuZodwayo. Nathi sonke uNkulunkulu usibizile. Yingakho sikhona namhlanje ngoba sibizile. Mhlawumbe akakubizeli ekufundiseni kodwa ukubizela ukuba ube ngumkhulekeli oqotho. Abantu bathi bebefika kuwe bebeka iy'ngxaki zabo kodwa uthi uma ubathandazela bazizwe sekungcono. Mhlawumbe ukubizele ukuthi ube ngumvangeli ubaqoqa abantu elizweni ubangenise ngaphakathi. Mhlawumbe ukubizele ukuthi ube wena umuntu wokuthula, a-peacemaker in the church of God. Ungabe umuntu lapho uqhatshaka khona kuyazi ukuthi hhayi yabona nje obenzela ukhona ubani phakathi. Kodwa sibizelwe ukuthi sibe abantu abaletha ukuthula ebandleni likaThixo. Ube ngumama noma ubaba okholwayo noma ugqoke izambatho zakho ufaneleke kodwa uhlezi wazi ukuthi awusibizanga ubiziwe. Noma ube yisandla sikaKristu emphakathini. You are an extension of God's hands in the community la osuke ukhona ukhona. Umbuzo kaNkulunkulu usabuzwa namhlanje. Ngubani engizomthuma? Kanti bandla kufanele liphendule lona lithi nami mina ngithuma. Bazalwane nodade, iTrinity Sunday is not just about doctrine. It is about relationship and mission. Uyise uyasibiza, indodana iyasisindisa, umoya oyingcwele uyasiqinisa. Kuthi namhlanje sibona omunye umuntu ephendula ubizo lukaNkulunkulu athi nami mina ngithuma. Masithandazele lowo ozogcotshwa namhlanje inkosi ivuma ukuthi abe umKristu, agcwale uthando, agcwale iqiniso, agcwale ukuphila impilo yomkhuleko, agcwale umoya oyingcwele. Futhi nathi sizithandazele ukuthi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu makethi ngothuma abantu sithi nami mina ngithuma. Futhi sengathi sonke singaba abantu abakulungele ukuphendula uNkulunkulu uma esibiza. Sihlale nje sazi ukuthi asisibizanga kodwa uNkulunkulu osibizile. Egameni loYise, elendodana, likaMoya oyingcwele.